uma siswasikhathi samkela ubaba abalilisela mama abalilisela hayi oh hallelujah Shall uNkulunkulu izandla kakhulu. Ake nishaya ihlombe endlula leli nilishayayo. Phindeni uNkulunkulu ngezandla ezinkulu. Oh Jesus. Oh hallelujah. Phindeni umoya ongcwele ngehlombe elikhulu bo. Oh hallelujah. Yes, Jesus. Phindani uJesu inkosi yamakhosi ngezandla ezinkulu. Oh hallelujah. Yes, Jesus. Jesu. Oh hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu Jesu basasilungisela nje.
angazi makukhwela mina naseThekwini ngithe mangikhwela ngiqala ngiza phambili stage lalonga isound iqalile beyi right makhuphuka mina bonakala izinto angazi indaba noma amadimoni noma ucobo oluningi kakhulu angazi noma vele kutrechwe mina kwathiwa sizamkhombisa lo kodwa noma kunjalo ngicela uNkulunkulu simshaya izandla kakhulu egameni lenkosi kama nimhlathuze angakuzwa ngicela ushaya uNkulunkulu izandla ezinkulu ya nakho ke ngiyanizwa ke manje oh hallelujah for the last time ngicela shaya uJesu inkosi yamakhosi izandla ningizwa kahle ngizwakala kahle bazalwane ngizwakala kahle kanti kubuye kwathini sabs oh hayi bathi akunalutho net ukuthi isound iprotected ayiyenza kahle le sound iprotect ishayeleni izandla ya i-right impela my protect amen bazalwane siyanibingelela nonke egameni lenkosi uJesu umNazaretha ongcwele siyabingelela uqala bonke obaba inhloko zamakhaya sibingelele bonke omama sibingelele bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu sibingelele ipress team yethu keyboard bethu sound engineer bethu ama team wethu iprotocol ama ushers wethu imedia team nabo bakhona phakathi kwethu ngiyacela bangcwele sishaya uNkulunkulu izandla ezinkulu siphinde futhi sibingelele abafundisi bonke inceke zenkosi nabo mama emfundisi abakhona phakathi kwethu ngicela bangcwele sishaya uNkulunkulu izandla ihlombe lena lika ngiconvince kahle mhlathuze nikhona kodwa namuhla ayibo mhlathuze nikhona kodwa no sicela ukuzwa lehlombe lasemhlathuze isacela ukuzwa lo msindo wasemhlathuze Jesus oh Jesus hallelujah for the last time iphinde futhi shala uNkulunkulu ihlombe elikhulu hallelujah uJesu yes Lord hallelujah siyabonga kakhulu bangcwele egameni lenkosi uNkulunkulu anenze kahle uNkulunkulu anibusise usuku olubalekile namhlanje usuku lokubonga Nkosi yami bathi ke isinamumva liyabukwa ngesizulu egameni lenkosi sindlulile eThekwini last week sandlule eGoli last week kule viki ke iviki lomhlathuze ngicela bangcweleni izishayele izandla egameni lenkosi awutshela umakhelwane ukuthi hayi thina sesayiqeda lenkonzo namhlanje nje sizo celebrate kahle kahle sayenza lenkonzo lapha ngecelebration ayisuka ake nishali izandla bantu basemhlathuze egameni lenkosi ababukeli bethu emakhaya kuzindawo ngezindawo kumezi ngemizi kumakhaya ngamakhaya malokishi ngamalokishi kumadolobha ngamadolobha umhlaba wonke jikelele siyanibingelela egameni elingaphezulu kwa wonke amagama igama lenkosi ethu Jesu Kristu ake nibashali izandla babukele emakhaya nani babukele emakhaya nisishali izandla thina esikhona enkonzweni egameni lenkosi uJesu cela ubingelela umuntu oseduze kwakho uthi sabona makhe wenze kahle wabakhona namhlanje egameni lenkosi bingelelana nje bazalwane nikeze umakhelwane uthando umtshela ukuthi ngiyakuthanda ngothando luka Jesu uthando olungaka uthando lusidudla uyayibona nje leyo nto kanti mphinde futhi uNkulunkulu nemuphi ihlombe elikhulu nakho amen siyabonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu anibusise kakhulu siyabonga ne-leadership yalapha ekhaya uyenze umsebenzi omuhle nokusebenza kanzima ngokuyikhandla kunyaka ka-2024 tshela umakhelwane ke u-2025 umpostoli uzoba mningi ngendlela emangalisayo emhlathuze haleluya
Tshela umakhelwane ukuthi ke o626 nathi sizoba nabo ngo2025. Imvuselelo futhi sizoba nazo ngo2025. Kahle kahle nje umpostoli mningi kulonyaka ozayo ka2025. Ngamane kume yonke into lapha emhlathuze asivumi siyala ngomhlathuze siyala. Tshela umakhelwane siyala ngomhlathuze siyala. Zishaleni izandla bazalwane egameni lenkosi. Siyabonga nakumama mfundisi Nkosi yami khona phakathi kwethu isikoni sami umkabhoti inkosikazi kabhoti mshaleni izandla. Hayi ukugcina kwami ngigcina la uyena wayeshumayela amadimoni angivimba ukuthi ngingafiki la. Yavele yastaka imoto ngangabe ngisazi ukuthi kwenze njani overheat imoto yenza yonke into egameni lenkosi uJesu kodwa ngomusa kaNkuluNkulu sagcina sifikile. Ngabe sengiyafona ngathi Mamrut ibambe mntana sekhaya shumayela nje operate ngaphansi kwalolu gcobo ngaphansi kwele anointing uNkulunkulu ayibekile lapha eEagle Mountain. There's a grace uNkulunkulu ayibekile ke phezulu kwaleli bandla engafani neyamanye amabandla. Ngithi mina there's a grace uNkulunkulu ayibekile eEagle Mountain engafani neyamanye amabandla. Ayikunamazwi akhulunywa umpostoli ekseni ubaba uMpungosi beshumayela eThekwini. Kukhona into ayikhulumile engishayile ngasho ngathi abazonane if bangayibamba lento. Uthi ubaba uMpungosi akusilo lonke ibandla ongakhonza kulo ukhonzeke. Akusilo lonke ibandla ongaba umzalwane kulo weluseke. Ukweluseka kusho ukuthi umzalwane olusekayo umzalwane othi mayiphuma endleleni uthi asenzeka leyo ndlela senza ngalendlela ebuye endleleni wayi ngoba uyeluseka. Ngamanye amagama lo muntu welusekile. Amagama ukweluswa usethike akuyena wonke umfundisi ongakwazi ukukwelusa. Uthi ubaba umpostoli ngiye ngithule nje shabalala ngibabuke abantu athi umuntu awumaningi phela amabandla ngavele ngiphume nje ngibambe khona. Uthi lokho vele ungakwenza kodwa inkinga angeke weluseke lapho. Why? Ngoba awubizelwanga lapho. Weluseka endaweni obizelwe kuyo. Ake nishayile izandla nina nonke enikhona namhlanje egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Namhlanje usuku olubalekile ke usuku lwezipho, usuku nje lokubusisa abantu. Sinabogogo, sinabafelokazi phakathi kwethu. Kunenkonzo ke sayiqala nathi safunda kwaba ngaphambili kithi ukuthi sile bandla kubalekile ukuthi sithi give back to the community or sithi give back kubantu bethu. Sekukhulunywe kakhulu ke ngamabandla nangabefundisi especially lapha ku social media ngoba wonke umuntu uqala ukuhlakaniphela ku social media egameni lenkosi uJesu. Nabo bonke abaqala ukukhuluma ngabefundisi baqala lapha ku social media. Nabo bonke abakhuluma ngabazalwane baqala ukukhuluma ku social media. Why? Because usathane le platform ye social media uyithathile wayisebenzisa as ithulusi lakhe. There's nothing wrong with social media. Social media it makes things zibe lula, but what matters ukuthi yini oyikhuluma ku social media njengoba ukuyi social media. Social media is there to build people. Social media is there to build characters. Social media is there to build families. But social media on the other hand is there to destroy people. Social media is there to destroy families. Social media is there to destroy relationships. Social media is there to deceive people. Because namhlanje kunabantu abalahlekile. Hawu yazi uThekwini ngikhohle ukukhuluma ngalento. Sengikhunjuzwa lento ye social media lapha eGoli futhi izinto lapha eGoli kufika omunye umzalwane ukhonze nathi. Ngiyakhumbula nje lo mzalwane bengilokuyenza ideliverance futhi ube seyifumene ideliverance sewumzalwane okhonzayo nani ngabuka even ijubelo zase Alexander khona la ama testimony kakhulu khona la afakaza khona abonga inkululeko abonga ukukhululeka uNkulunkulu wamkhulule. Angikwazi lo moya
uqhamuke phi wavela phi kulomzalwane nami ngibona nje sengithunyelwa i-video uthathwa umunye usisi ngoba lapha kunodokotela khona phakathi osebenzela lapha eKings kusho ukuthi lo sisi osebenza lapha kwadokotela kuthiwa mabasichazela ukuthi lo sisi ufike lapha eAlexander kunesithombe sami ke lapha phezulu wathatha amatshe kwasingenela isithombe washaya laphana izenkathi yananga lo shabalala omthakathi shaya izenkelela elesithombe sami bathi abantu hayibo mama kwenze njani wathi hey ithini nginitshele loyamfundisi loyani satanist usebenza ngenyoka inyoka yakhe ilapha phakathi eKings wafikelwa lo mzalwane lapha kadokotela nje ukuthi akathatha ifone wathatha ifoni ke wenza ivideo wamshutha ke uyakhuluma lapha uthi hey ngiyanikhuza phumani babandleni amabandla wasekho sekugcwele abathakathi ushabalala naye umthakathi awu umuntu ononkulunkulu omgaqa hey usathana uyadlala ngabantu wayifaka ke lento wayishutha ke lo sisi wayinikeza lo mnikazi wale ndawo la sikhonza khona eKings wangifonela ke lo baba bengisempumalanga manje network ibingekho right mangisendaweni eright ngiyabona inqoba yami isikhona ngiyazibuza ukuthi lo baba ufunani kangaka ngoba inkosi yami ngimnikile imali yakhe kanti usesithumela isithombe nangithi ngiyavula ngithola lesithombe uyathukana loya mama lapha uthi awushabalala kimuloyi ushabalala isatanist ushabalala operate usebenza ngenyoka inyoka yakhe ikhona lapha phakathi ngifuna ukuthi bonke abantu eSouth Africa bangizwe ukuthi nje bangayi enkonzweni kaShabalala futhi baphume naseyinkonzweni ngoba befundisi manje basebenza ngeinyoka ngithi hawu abefundisi basebenza ngeinyoka kodwa ungazosukela ushabalala kubo bonke abafundisi abaphethe inyoka ushabalala inkosi yami umsheku usharps and sharps hawu kodwa usharps and sharps nenyoka nemithi nezangoma nenyanga ushabalala hayi simlahlile isipoko samlahle emini ushaye phansi kwasuka uthulu kodwa ngabuka ukuthi akusuye lo mzalwane mina nginankinga nomuntu kodwa nginenkinga nomoya osebenzisa umuntu ngandlula kulomzalwane ngathi the devil is a liar kusho ukuthi khona into usathane ayibonayo ku2025 ikhona into ayibonayo ku2025 ukuthi kunento ezokwenzeka angaze eThekwini ngodlo kanjani ukubatshela kodwa ngabuye ngathi ayi vele angithanda ukukhuluma ngalezi zinto ngoba umthetho wami angithandi abantu nabasho something bese ngiyayiphendulela mina mawungezwe mina kuthiwa ngiphendulile ngaba umhlolo mina ngiphendula bazalwane ngoba ngalifunda kahle iBhayibheli lithi iBhayibheli impi akuyona eyenu kepha impi ingeka Jehova maliqhubeka lithi iBhayibheli impindiselo akuyona eyenu kodwa impindiselo ingeka Jehova ngamanye amagama uthi uNkulunkulu nothula nina nebukele ukulwa kuka Jehova sengikhulunyiswa nje ukuthi into ye-social media njengoba namhlanje idestroye amakhaya amaningi kulemindeni namhlanje kunobaba abaphumile bashiya amakhaya ngendaba ye-social media ubaba wathola intombi kwabakhona bakushuthayo abantu bakuthi pha bakuthumela kumama wathi umama ha kanti wenze nje yahlukana imindeni ngendaba ye-social media lena ke egameni lenkosi ethu Jesu ebabambile ke abantu bethu abasha bangalesi sikhathi ngizomunye athi ama2K mntanami usho kahle ama2K akave usathana edlala ngani bantwana bami kodwa as long ningaphansi kwale grace uNkulunkulu ayibekile kule ndawo nizovikeleka uzoniprotecta uNkulunkulu amen ngisemkhulekweni nje onamandla ostrong ngiyaninxusela egameni lenkosi uJesu message akababa umpostoli uViva Mpungose ithi yaseThekwini ithi don't let the fire dies ngamanye amagama ithi keep the fire burning
usho njalo umpostoli uthi noma ngabe sendaweni sizobe sisemakhaya kodwa umlilo mawungacishi kithi abantu abasibona ukuthi there's something ngalabantu laba. ake nishaya abantu abasha izandla. Nkosi yami kodwa ni right bazalwane, niphilile nje kahle. Siyabonga kakhulu Nkosi yami nezalukwazi zami, ngiyabonga ukuthi namhlanje ngiyazibona zikhona zipheleleke namhlanje ke zakwaDlamini zimbili, bese kuba khona esakwanyawo, bese kuba khona nanasi enkosi yami umama kamakoti kaNdlanzi. Ya umama kaSisufikile uMrs Ndlanzi usekhona ke salukwazi naso namhlanje. Ake nishayelele izandla egameni lenkosi. Amen. Without wasting any time bazalwane, siyabonga kakhulu bantu abasha. Thank you so much uSunday School having blessed ake leyo genge nkosi yami. uSunday School ayangibusisa leya genge. Ukhona okhuphukile lapha. Wafika wema uSunday School. Yena uphelele lapha kumama. Uphethe amaswidi ke le genge lapha iyahlabelela, yena uyadla lapha kodwa ukhuphukile weza la. Manje masebehla yena usezalana ke manje. Usebingelela umpostoli wakhe ke manje uhambisa isandla. Seba bathe bayambiza labanye ukuthi asehleni, uthi hayi nangya, ukhomba umpostoli uthi nangya. Nami sengithi Nkosi yami ke ake nishayile izandla igenge. Hayi, praise the Lord. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ngicela nje ke siphakame ngenyawo, ngifuna abazalwane siyokhuleka siyobonga uNkulunkulu. Hallelujah. Umkhuleko nje sowenza ukubonga. Ngifuna ukuthi ubuke emumva eminyakeni endlule, ubuke zonke izinto ezenzakele empilweni yakho nokukwehlele kulonyaka, kodwa isandla sikaNkulunkulu saba phezu kwakho. Abantu namhlanje abakhona kule ndawo nabasekhona la eEagle Mountain, ngiyamsalutha uNkulunkulu ngani. Kubane kuya ngoSathane namadimoni nabathakathi, leli bandla ngabe alisekho. Maye muhle uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ke siyombonga egameni lenkosi uJesu. Usimshayile izandla kakhulu. Angimbona munye olingana nawe enhlizweni yami, uyabusa Nkosi. Angimbona munye olingana nawe enhlizweni yami, uyabusa Nkosi. Angimboni simtshele emva kwemini uyabusa. Thank you Jesus. Angimbona munye ke
Thank you, Jesus. Izandla zakho besufuna umlomo wakho bese kuba lowo nalowo abese yathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, Baba egameni elingaphezu kwamagama, Baba egameni esithi nasilibiza athuthumela amadimoni, izifo ziyancibilika, imithi abathakathi yabola. Bayathe uNkulunkulu, bayathe Dwala, bayathe Mdala wezinsuku, bayathe sonini nanini, bayathe Mhlekazi wenyaniso. Kubani uThixo njengawe? Kubani uThixo angafaniswa nawe? Kubani uThixo angalinganiswa nawe? Bayathe langa lokulunga, bayathe Mdala wensuku, ungu-Alpha ngu-Omega, uyisiqalo isiphetho, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena izolo, wena namhlanje, wena naphakade, usithwalile, usilondile, waze kwaba lapho wampenathi, wasiwazi imifula, wasiwazi imifudlana, bayatha Dwala, bayatha Gadlangala, bayatha Mdala wensuku, bayatha sonini nanini. Ungcwele Jehova, ungcwele Thixo wethu, akekho njengawe, akekho ongafaniswa nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Bayathe, bayathe, bona mandela bosikela, mandela bebesekela bosa.
Itari mama bossa Yes, kelebosa. Lord. Ikatelemosa. Yes, Jesus. Ikatani kamanto. Oh, hallelujah. Sababa sikabaya. Yes, Jesus. Sikatani pakasota Yes, payante. Jesus. Sikatari baba bossa. Glory, glory. Riba baba santelebose. Glory, glory. Ikatomoko sota. Ayate mayate. Repesekatani makosota. Ayate mayate. Inanana mantelebebebe. Hosanna. Baba wetu inkwele. Hosanna. Siyabonga Twala. Jesus. Siyabonga mtala wa zinsuku. Oh, Jesus. Siyabonga Alpha. Hallelujah. Siyabonga Omega. Yes, Jesus. Ubani uNkulunkulu anjengaka. Glory, glory. Ubani uNkulunkulu angafaniswa Oh, naye. hallelujah. Bayethe uNkulunkulu. Ayate. Bayethe Twala. Ayate. Ola mandele bese kelebos. Ayate mayate. Santara mandele bese. Ayate mayate. Reketele bobo bosi kapapa. Jesus. Sheba baba baba seketele You motobosi. are the Lord. Baba wetu na mandonge siyabonga. Oh, Jesus. Udumo lonke uNkulunkulu wethu sithulungo lwakho. Thank you, Lord. Amandla inkazimulo ubukhosi bukufanele. Oh, Jesus. Shanda makhoso thala baba. Yes, Lord. Yendele bosi kabayonde. Yes, Jesus. Pepe seketele pepe. Glory, glory. Rakatana baba Oh, basiketele bobo hallelujah. seketele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Babeka menika Jesu sithi usuku lonke Thixo wethu lungo lwakho. Amandla nenkazimulo nabo bonke ubukhosi bukufanele. Hallelujah. In Jesus mighty name we pray. Siyabonga uNkulunkulu wethu. In Jesus name. Asimshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Asimshaleni izandla kakhulu umoya ingcwele. Hallelujah. Thank you, Jesus. For the last time bazalwana simphindeni uNkulunkulu ngezandla. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Ubingelela abantu ababili abathathu bashaye nge-high five. Uthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje egameni lenkosi uJesu umNazaretha longcwele. Siphinde futhi simuphe isandla esikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu uJesu. Amen. Mphindeni uNkulunkulu nemshayela izandla. Kuhle ukumshayela izandla. Kuhle. Praise the name of Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngiyacela nje singaka ngene ezweni lenkosi ngicela ukubona izandla zabantu abaqala ukufika namhlanje phakathi kwethu abasivakashele abathi nje it's my first time ngiyaqala ukufika. Hawu iyayinhleke lento. Bashaleni izandla kakhulu bagcwele, bashaleni izandla, bashaleni isandla, bashaleni isandla bo, bashaleni izandla. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Maningi ke amabandla la eMhlathuze nala nisuka ngakhona akhona nje amasonto akhona, kodwa nje ukuthi niwajampe niwashiye bese niza lapha eEagle Mountain. Sizizwa nje sibusisekile futhi sizizwa nje sibakhulu, kanti sibona nje sibancane nje Nkosi yami, kodwa nje ngomusa kaNkulunkulu siyabonga ukuthi nibe khona phakathi kwethu. Baphindeni futhi nibashale izandla zokubamukela. Amen. Ngingakangeni ezweni lenkosi bazalwane, angize bongele egameni lenkosi uJesu kusebenza nje nani kakhulukazi lapha eMhlathuze, ngoba singabondla uNkulunkulu. Lamagama engwashoyo kuhle ngoba kuyarekhodwa, kuyaqoshwa. Lokhu engokhulumayo akusiyona into engizama mhlambe ukunihlekisa noma ukune-excite noma, kodwa lokho engikukhulumayo ngizokwenza. Ngithi mina uMhlathuze ngo-2025 kula sizobona khona kahle ukuthi kanti uMhlathuze mkhulu kangaka. Khululeka nje ungabi navalo, ungesabi ukuthi
nina umuntu bayekhuluma into niyayizwa ngalesikhathi eyikhuluma bese kuthi uma kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo bese niyalibala ukuthi konja ubaba wake wayisho lento. That is why umuntu kaNkulunkulu akaboniswa into manje. Umuntu kaNkulunkulu ubonisa into iseza ingakafiki. Eyikhulume nina nithi uyashumayela kanti useyaprofeta. Haleluya. Ngizonikhumbuza ngoba nikhohliwe bekulapha cishe kulonyaka ophelile cishe lapha kubo June July if I'm not mistaken. uNkulunkulu uyakhuluma uthi kuyoba khona ukunyakaziswa kule branch, kuzoba khona the shaking izawunyakaziswa. Nganitshela futhi ithi ngimkhumbuza ukuthi ngathini ngoba mina ngisawakhumbula amazwi engawasho. uNkulunkulu kuzoba khona ukunyakaziswa ushayikwa kule branch. Uthi abaningi bazohamba, emva kokuba bahambe bese kufika futhi abantu abaningi abasha. Uthi uNkulunkulu abahambile bese bayabuya emva kwesikhathi babona ukuthi no, kwangathi asithathanga i-decision e-right, and by the time bebuya kube sekunabantu abasha babaningi futhi ngendlela emangalisayo. Usethi uNkulunkulu kimi ungakhathazeki, inhliziyo yakhe ingabe ibuhlungu, ubamukele futhi ngothando. Glory to Jesus. Ekunyakazisweni kube khona ukuthi bathinteke. So usethi uNkulunkulu ngiyawuqala okusha. Ngicela ukuthi le message nikhumbule ngedate umhla ka-20 banamhlanje 22, umhla ka-22 namhlanje. Ngicela ukubuka isikhathi. Isikhathi ithi u-13:53 ngamagama u7 minutes to 2. Ngicela ukuthi abantu bayibambe lento engiyishoyo. Nibuke amakhona alendlu, nibuke istage salendlu, nibuke ialtar lalapha kulendlu, nibone u2025 ukuthi izikhala ozibonayo, amakona owabonayo 2025 usazowabona na. Haleluya. Baseza abantu bakaNkulunkulu, ukhululeka nje wena ungesabi. Ngiyamazi mina uNkulunkulu mayizokwenza into. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngizwakala kodwa many house ngathi ayikhali, ukhala ama monitor phela. Ivuleni madoda, ivuleni impela, ngifuna abazolwane bangizwe. Ngifuna ukudlula kule nkonzo bese sithola izwi lenkosi, noma mhlambe ngigcine ngayo lenkonzo angigcine ngayo izaluka ezikhona namhlanje, abafelokazi inkosi yami esinabo ebandleni namhlanje. Silibandla le-Eagle Mountain branch yasemhlathuze. Sizonipha ukhisimusi bogogo nonke enikhona la, kanye nabo bonke abafelokazi abakhona phakathi kwale ndawo egameni lenkosi. Mhlambe bakhona lenkonzo cishe ngiqale eminyakeni emithathu eyendlule, nami ngayifunda kwabadala abangaphambili kimi lenkonzo yokunikela kwizalukwazi namakhehla abadala bethu. Kade ngitshela abantu eThekwini ukuthi ke nginenhlanhla kabi ke yabantu abadala. Ayikho ibranch ye-Eagle Mountain awu6 asaphelele onke, neyokugcina umthatha ulasibona kwamanje. Nakhona zikhona izalukazi. Nginento yabogogo, angazi nje uNkulunkulu ungiphile abantu abadala. Haleluya. eThekwini nginabogogo, eGoli nginabogogo, eGoli kade ngibapha ama-branch awu3, i-Alexandra, iRathanda, iSoweto, bebahlangene bonke bebabaningi ke bona kakhulu, cishe inamba enkulu yabogogo nabafelokazi. Umfelokazi ubemunye, Alexander ngiyakhumbula, kodwa ogogo babe baningi cishe bahamba kuma 15-20.
mase kuhlanganiswa ama-branch amathathu ukhuluma ngezalukazi. uNkulunkulu ngibusisile-ke ngabantu abadala futhi ngiyabathanda kakhulu abantu abadala. Ayibonge inkosi bayisibusiso. Omunye umfundisi wathi ngim-invitile wathi cha mfoka Shabalala ubiziwe ngempela uNkulunkulu ukuthi mina why wathi umuntu one of the signs ebonisa ukuthi ubiziwe uNkulunkulu nanokuthi ushumayela ivangeli leqiniso ubona ukuthi ube nabantu abadala. Wathi abantu abadala bayihlaleli nje into engekho. Bawubona ubusiswa ngabantu abadala kusho ukuthi mfowethu uphethe ivangeli langempela. Baye basho-ke ogogo masengishumayela kahle bathi-ke nali-ke esilaziyo. Bavele basho nje bema ngeenyawo izalukazi uyibona izivayise zithi nali lethi bathi shumayela ndodana nali esilaziyo. Bese ngiyahlala nami ezweni likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wangibizayo wayengibizele wena nawe nonke. Haleluya. So siyambonga-ke kakhulu-ke uNkulunkulu nabo bonke abazalwane esisebenza nabo esithwalisana umsebenzi kaNkulunkulu. Akukho lula ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kunezinto abazalwane kufanele okunye bahambe bakubuke futhi bakukhulekele. Kulula ukukhuluma kunokwenza. Kulula ukwenzani? Kulula uma uhlezi lapha phansi esitulweni ukukhuluma. Lasingathi akuyibambe emzalwane. Kula uzobona khona ukuthi ngempela akulula, akunjengoba ubuka uma uhlezi. Amen. Ngamanye amagama ngithanda ukuthi bazalwane besisebenza nabo kufanele bekwazi ukuthi uma ngabe senza umsebenzi kuba khona ukushayeka. Vele ayikazishaywe engadonsi, kushaywa edonsayo. Kodwa kuko konke siyabekezela kukuhle kukubi as long senza intando kaNkulunkulu. Haleluya. So ngisho ukuthi ke sizosebenza kanzima ngonyaka ozayo 2025. Ngizodinga abazalwane ngayo yonke support abangasupporta ngayo ukuze sikwazi ukufinyelela kubantu. Kune prophecy ephumileke eGoli kade kahle yaphuma kodwa isiphuma manje sengelapha ngaphansi kwe-Eagle Mountain Prophetic Ministries. Have been prophesied not once not twice but many times by great men of God abangaziwa abanye abanamagama kodwa they've prophesied. uNkulunkulu wababonisa ukuthi ivangeli engilishumayelayo alizophelela eSouth Africa kuphela, kepha ivangeli engilishumayelayo lizothinta umhlaba wonke. That is why umkhuleko wami uthi Nkosi vula laba bantu amehlo ukuba babone ukuthi samba nobani. Lo mbono we-Eagle Mountain lo, because this is a vision, mkhulu ngendlela emangalisayo. Kodwa into eshodayo nedingakalayo, kudingeka abantu abazohlala emkhulekweni ubusuku nemini bekhulekela lo mbono, bekhulekela uBaba Shabalala. uNkulunkulu ungitshelile eminyakeni eminingi ukuthi ngizoshumayela ngize ngiyofika phesheya kwezilwandle. Useyakonfirma uNkulunkulu kule nyanga eyiphelile ukuthi ngempela isikhathi sami siyasondela ukuthi uNkulunkulu ngibe ready ngizoshumayela phesheya
ngiyacabanga ukuthi izwe lokuqala engizoya kulo phesheya kwelwandle ngizoshumayela eIndia. Already invitation sengiyitholile from India. Amen. Izwe lesibili engizoshumayela kulo kuse England eUK. Angeke phele u25 isizathu senza ukuthi nginitshele uma ngithandile bengavelisani ngiyithulele nje ngivisane ngithumela abefundisi ngidamba nobamba lapha kube ngibamba indiza mina ngiyaphesheya. Manje angifuni ukukwenza lokho, ngifuna ukuthi nani nibe yingxenye yalesi sibusiso ngoba njoba ngilalela uNkulunkulu nje ngiyaphesheya ingoba ngilalela uNkulunkulu. So now kule obedience there is a blessing for ukuba obedient. Sengifuna ukuthi ke nebandla lasemhlathuze lingasali kulesibusiso sokuba obedient, kulesibusiso uNkulunkulu azongipha sona. Weqalile kanje uNkulunkulu useqalile uqalile. Kuyoba kancane u2025 aphele iEagle Mountain ingakashumayeli one of the channels zegospel ezikhona eSouth Africa. Mhlambe ngenzeka sibe ku1 KZN, mhlambe ngebe singaba kuDumisa, mhlambe futhi singaba kulama channel egospel nje wona uthula ubheka, mhlambe singaba kuSoweto TV, angazi kodwa nje one of the channels zegospel ezikhona eSouth Africa. uApostle MJ Shabalala uzomthola ngeSunday eshumayela ivangeli likaJesu. Hallelujah. Ngathi abakholwa bazona basemhlathuza ngibayeke, abakholwa ondlunkulu angibayeke. Yebo bakithi sombonga oduma izulu likanese Jesu fanelwe uje Oh
ake simshale izandla kakhulu uNkulunkulu Jesus. shaleni izandla kakhulu umoya ngcwele is worthy to be praised. Oh, hallelujah. Him alone is worthy. Yes, Jesus. Ake simshale izandla kakhulu sithi siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Oh, Thank you, glory to Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Shaya izandla zakho Hallelujah. ukudumisa ngezandla zakho. Glory to the Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. For the last time ngicela simuphe izandla kakhulu umuhle uNkulunkulu emva kwemini. Glory to the Lord. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu uJesu. Few verses bese siyathandaza siyakhuleka. Sikhululeke egameni lenkosi ngicela abazalwane bakubambe lokhu ngomhla ka28, 29, 30, 31 sithi crossover kodwa kusukela umhla ka28 u29 u30 sizoba nemvuselelo eThekwini bizwa ukuthi i-crossover revival sizobe sizula ukudla ke kusukela u28 u29 u30 umhla ka31 sobe sehlukanisa ke unyaka sizobe siseThekwini uNkulunkulu kwamanje usavule iTheku indawo la khona ama message wonyaka esiwathula khona mhlambe kuhamba kwesikhathi uNkulunkulu uzoshintsha i-crossover yethu mhlambe ibe lapha eMhlathuze noma ibe seGoli noma ibe seMthatha angazi kodwa ngamanje uNkulunkulu sakhetha iTheku as the place la khona izwi a prophetic message ewela khona kuze kube lesisikhathi until uNkulunkulu ethi ke sekwanele shabalalo songayo ibamba kwezinye indawo i-crossover kodwa ke okumnandi nokungithokozisayo unyaka ozayo sizoba mningi abazona basemhlathuze ke bazobusiseka kakhulu ngeinkonzo zo6 to 6 inkonzo yethu ka6 to 6 isayigcina lapha eholweni la kaMasipala kwakugcwele ngendlela emangalisayo baphumile abantu sesazoba khona ke noma soba sendaweni ezahlukahlukene siba lapha eholweni kaMasipala mhlambe sibe kongwelezane mhlambe futhi siphinde sibe khona la mhlambe siphinde sibe khona lapha esikoleni egameni lenkosi nikubambe nje soloku nje sinazisa egameni lenkosi ngiyacela ke bazalwane without wasting any time sithole izwi lenkosi uNkulunkulu kune message angiphe yona prepare abantu bakhe for 2025 uma ngiloku ngikhuleka nami inkosi yami ngicela kuNkulunkulu bese isikhathi uyacela kuNkulunkulu ukuthi inkosi cela ungambulele ngonyaka olandelayo ucele nanokuthi yini inkosi ubuze ukuthi yini babofuna siyenze unyaka ka2025 uNkulunkulu uzobuyisa amandla ke ebandleni bangikhuluma ngebandla ngicela ningizwe ngikhuluma ngabo bonke abasindisiwe bonke abangcwele ngingakhulumi ngeEagle Mountain kuphela ikhona imessage eqondene neEagle Mountain bese bakhona imessage eqondene nabangcwele kuzo zonke indawo South Africa overseas zonke indawo uNkulunkulu bekhuluma into eyodwa nabazalwane egameni lenkosi uJesu so ngicela sibuke izwi lenkosi for few minutes bese siyathandaza sikhululeke sihambe semakhaya bese siyabuya ke next week abanye ke sesohlangana nabo kwi crossover ngomhla ka31 kodwa ke mhla ka28 ningakhohlwa siyazila ukudla inkonzo yethu is only 2 hours from 6 o'clock in the evening until ngo 8 o'clock from 6 to 8 kuyahlatshelelwa kuyadunyiswa kuyathandazwa kuhlalwa nje umkhulekweni kakhulu umkhuleko emva komkhuleko bese kuba yizwi lenkosi but kuzoba imvuselelo enamandla ngendlela emangalisayo sipreparela imessage bese uthi ke abafundisi bazoba khona the first speaker nje ngiyacabanga ukuthi kuzoba ubaba umpostoli uViva Mpungose useconfirmile ukuthi ke ukhona ngithe the second speaker noma the third speaker
bazalwane ngifuna ukubashaya ngesurprise angizokubatshela ukuthi ubani ozoba khona mina ngizobe ngiphethe imessage ke ye crossover ngosuku lwesi4 ngoba 3 days sobe sin revival bese usuku lesi4 sithole message ye crossover lapho ngizobe ngithula khona imessage yonyaka ka2025 ukuthi uNkulunkulu utheni kimi ngo2025 kodwa ke lokho ke siyakubona from 28 noma ngaba wena uzukuba khona eThekwini kodwa ngiyacela la uzoba ukhona ngicela ukuthi ubambe iprayer and fasting ka 3 days ubambe usuku lonke makathi uNkulunkulu umlalelo uNkulunkulu bayethu uNkulunkulu bamba ubusuku nemini ulalele kahle ungalaleli isisu ungalaleli ukukhala kwamathumbu kodwa ulalele iphimbo likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini ayibongwe inkosi ngiyacela ke for few minutes bazalwane there's something engifuna siyibuke as we are about to cross over to 2025 ake sithole izwi lenkosi lapho kwincwadi yamakhosi esibili ichapter eka4 iverse ke siqale ku verse number 8 egameni lenkosi ethu just 2 Kings chapter number 4 reading from verse number 8 uya ku verse number 10 noma mhlawumbe ngambamba u15 kulungile egameni lenkosi uYesu 2 Kings chapter 4 verse number 8 ofundayo ngicela asifundele egameni lenkosi amen. Incwadi yamakhosi esibili chapter 4 sizoqala ukufunda verse 8 kwathi ngelinye ilanga uElisha wadlulela eShunemi lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo yeah wamcindezela ukuba adle isinkwa kwakuthi njalo nxa edlula waphambukela khona ukuba adle kwakuthi khona njalo nxa endlula aphambukele khona ukuba adle isinkwa wathi endodeni yakhe ngelinye ilanga lo wesifazane waseShuneme wakhuluma nomyeni wakhe wathi endodeni yakhe bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu wakhuluma wathi kulo baba bheka manje sengiyazi umuntu kaThixo ukuthi wena awuyena umuntu nje kepha ungumuntu kaNkulunkulu odlula kithi njalo ndlula lithi wena baba njalo lapha all along bengakunaki kodwa the more ngilibele ngobuka uNkulunkulu uyangambulela ukuthi awufani namanye amadoda awufani nomunye umuntu kodwa ungumuntu wenkosi owesifazane wathi ake sichume odongeni ikamelo phezulu na wayesethi ke lo wesifazane kumyeni wakhe manje baba ngiyacela ukuthi lo baba olokhu endlula la ngasekhaya ngicela myeni wami ke simxhumele odongweni ngoba sengiyazi manje ukuthi lo muntu ondlula la akuyena umuntu nje kepha ngumuntu kaNkulunkulu manje ngiyacela myeni wami ukuthi ake simxhumele odongweni phezulu ikamelo simbekele khona umbhede sizombekela phakathi ekamelweni lakhe lo baba simfakele umbhede netafula siphinde futhi simbekele netafula nesihlalo nothi lwesibane simfakele futhi nesihlalo kanye nothi lwesibane kuyakuthi lapho ezakithi kuyakuthi ke lo baba lapho ezakithi aphambukele khona abesephambukela lapha ekhaya bese simbonisa indlu yakhe esimakhele yona verse number 11 kwathi ngelinye ilanga wafika khona kuthe ngelinye ilanga vele njengoba sikhulumile lo mama nomyeni wakwakhe nangempela lo muntu kaNkulunkulu wandlula ngakuleli ekhaya waphambukela ekamelweni uthe lapho endlula bamcela bathi baba akongene lapha ekhaya uphuze amanzi walala khona uthe lapho ehlezi aphuza amanzi base bamtshela ukuthi mina nobaba sikhulumile savumelana nomyeni wami ukuthi baba sikwakhele ikamelo eliphezulu nawo ikamelo lakho baba silakhile ndlula ulale lapha ekhaya wakhuphuka izitepisi umuntu kaNkulunkulu waya ekamelweni eliphezulu
lo mndeni wawunayo yonke imali ukuthi wawungasakha isitezi noma indlu ephezulu, kodwa bakhetha ukuzakhela nje umuzi omuhle onganaso isitezi. Kodwa mzukwane kundlula umuntu kaNkulunkulu endlula ngakuleli khaya, kwafika into ukuthi akwakhiwe isitezi la ekhaya. Isitezi bangazakhela bona, kodwa bakhela umuntu kaNkulunkulu. Angazi noma bakhona yini abantu emhlathuze na. Ufuna ukukhuluma kafushane ngokubaluleka komuntu kaNkulunkulu empilweni yomuntu, because as uNkulunkulu has created us ukuba simdumise simkhonze, and also uNkulunkulu kukhona izindlela afinyelela ngazo kithi, kukhona izinto la uNkulunkulu azoza kuwe khona, kodwa kaningi asimuzwa uNkulunkulu. Kuze kube ngcono uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma nathi via abaprofeti bakhe, because abaprofeti bakaNkulunkulu as much as bangabantu bakamoya, kodwa bayakwazi ukusifinyelela, bakhulume ulwimi esiluzwayo. Ngoba akusikhona ukuthi uNkulunkulu kakhulume nabantu, uNkulunkulu uyakhuluma nabantu, kodwa into esishayayo ukungazi. Number one, we lack wisdom noku-understanda nokuqonda ukuthi lokhuluma manje engqondweni yami noma ezindlebeni zami uNkulunkulu lo. Ngesinye isikhathi siye sicabanga ukuthi thina sikhuluma sodwa, sithi thina hayi ngiyazicabangela nje. Sometimes umuntu kuyenzeka akhulume yedwa, eyibuze eyiphendule umbuzo, kanti usuke ekhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhuluma ke ngezindlela eziningi nabantu bakhe. uNkulunkulu uyakhuluma mama ngomntwana omncane, ingane encane, ikhuluma into nje nawe ezokudida ingqondo, ukume uyibuke lengane uyibuze ukuthi umntwana uyithatha lento ayishoyo, kanti uNkulunkulu usengene enganeni ukhuluma ngengane. In other words, uNkulunkulu mangabe sefuna ukukhuluma nomuntu, uNkulunkulu angehla to a level whereby uNkulunkulu angakhuluma ngomntwana. uNkulunkulu angakhuluma nawe through iradio, ulalele umsakazo, kube khona umuntu okhulumayo emsakazweni kodwa into ayikhulumayo ithinte impilo yakho. uNkulunkulu angakhuluma nawe ngesoapy, kudlala isoapy, kudlala imovie ku TV, uNkulunkulu ekhulume nawe. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu ngendalo, indalo uthi ubuka isihlahla usibone nje ngenye indlela abanye abantu abangasiboni ngaso, kanti lento iyakhuluma kuwe njengoba akhuluma kuMose uNkulunkulu ephezulu esihlahleni. uMose wabona ilangabi lomlilo liqhamuka phezulu esihlahleni elivuthayo, kepha isihlahla singashi futhi singapheli, kanti kwakuyilanguage uNkulunkulu akhuluma. Uma esondela uMose kwathiwa Mose ke la umi khona manje usume endaweni engcwele manje, yaqhamuka ivoice phezulu esihlahleni. In other words, lo yamlilo owawuvutha esihlahleni kwakunguNkulunkulu uqobo lwakhe, because lithi iBhayibheli our God is a consuming fire. uNkulunkulu wethu ungumlilo odla. Ngamanye amagama uNkulunkulu wayefuna ukubonisa uMose ukuthi ndoda, now you are in encounter noNkulunkulu, hayi nomuntu. Why? Ngoba kuvutha umlilo kodwa asishi isihlahla, and umlilo lo obonakalayo ukuthi uyavutha kodwa asishi isihlahla. Leyo nto wayebonisa uNkulunkulu ukuthi angisiye umuntu kepha nginguNkulunkulu. Wayesusa ingqondo kaMose ezweni noma ebantwini, kodwa eyithatha ayibeka ku-realm of the spirit, la khona izinto ziqala ukumanifesta zenzeke khona. Ngamanye amagama uNkulunkulu wayathi kuMose, yabona Mose, namhlanje uhlangene nomuntu ongakaze uhlangane naye. As much as wazi ukuthi uNkulunkulu khona, kodwa ubungakazi umbona, wayesethi uNkulunkulu ngizomanifesta ngelangabi lomlilo. Yena wabona ilangabi lomlilo, kanti lo mlilo awubonayo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Kodwa ngakhuluma yini mhlathuzi? uNkulunkulu uma ngabe manifesta empilweni zabantu, manifesta ngezindlela eziningi. Hallelujah. My prayer ku-2025, uNkulunkulu akavula indlebe kamoya, uNkulunkulu avula iso likamoya. Izinto ungaziboni ngamehlo enyama, izinto ungazizwa ngendlebe yenyama, kepha izinto uyibona ngeso likamoya. Izinto futhi
bazizwe ngendlebe kamoya. Why? Because God is a spirit. God is a spirit, and all those that worship him must not worship him in flesh, but they must worship him in spirit, because God is a spirit. Somebody say, God is a spirit. God is a spirit. Now all those that worship him, they must worship. Yabona indaba yakho yokukhonza uNkulunkulu ngenyama ayiphele ku2024, ku2025 asifuna abantu abazohamba ngenyama, abazokwenza izinto ngenyama, kodwa sifuna abantu abazokwenza izinto ngomoya. Why? Because uNkulunkulu ungumoya. God is a spirit. Bazalwane, God is a spirit. Bantwana bami, indaba yokudumisa uNkulunkulu ngenyama ayiphela ku2024, ku2025 asimdumiseni ngomoya nangeqiniso. Nabasevayo abayekela ukuseva ngenyama, baseve ngomoya, ngoba abantu abaseva ngenyama ubona ngokuthi mangathi kusetshenzwa la omunye wamnyathela ucicane, hey usemlimaze akasaxoli yena, sehlala phansi akasafuna ukuseva. Ingoba useva ngenyama. Umuntu oseva ngomoya uthi noma elinyaziwe athi kodwa ngizukuyakela ukuseva uNkulunkulu. Kodwa ngakhuluma yini la nabadlalayo bafana bami eyokudlala ngenyama ayiphela ku2024. Manihlala phezu kwalezi zinto abazona nabakhonekte bangene emoyeni, ngoba nobe ningadlali ngenyama kepha nobe nidlala ngomoya. Ngashumayela kodwa emhlathuze na unyaka usuyophela, ngilungisa ngiprepare ibandla ngoba kukhona ingilosi yesibili. Haleluya. Ngibonisiwe embonweni uthi uNkulunkulu ngizozonga lento ifakazela omunye umzalwane ekhona uthi baba ngisambonweni ngiyaphupha ngibona ingilosi ohamba nazo. Uthi uprofeti lo beka profeta beze no pastor Wezi le apostle Wezi uthi na makamnikeza imic uapostle uthi angimazi ubaba waleli bandla. We have never met with this man of God, but allow me to tell you, angaze ngihlangane naye angimazi, kodwa ngicela ningivumele nginitshele ngalo baba. Uzuthi kubona inani mazi lo baba enkhonza ngaphansi kwakhe. Uthi njengamanje mangimbona ngibona uhamba nengilosi, uhamba nezidalwa zezulu. Uthi omunye umzalwane, baba ngibona ingilosi zakho, kodwa ngase ngiyamangala ingilosi yakho okuyiyona uNkulunkulu akunikeyo. Uthi ngibone unikezwa ingilosi yesibili. Angeke uNkulunkulu akwenze lokho kanti akanayo iassignment afuna ngiyoyenza. Ikhona ingilosi engihamba nayo, ingilosi yale bandla mokhosaya libakhosaya. Usathi kodwa ngibona uNkulunkulu ethi ingilosi, ngase ngibona ingilosi yesibili. Uthi wena uhamba phakathi kwengilosi ezimbili, kuna ngilosi ehamba ngapha, kuna ngilosi ehamba ngapha, bese kuba khona ezingasemumva, kube khona ezingaphambili. Yini kanti lento egadwe kangaka? Yini lento yeluswe kangaka? Kushabalala ingoba ngiphethe izwi likaThixo, ngiphethe uGcobo lukaNkulunkulu. Ufuna ukulibiyela, ufuna ukuliprotecta. Lolu Gcobo nguliphethe akulona olwami kodwa olwabantu, ukuze kukhululeke abantu. Umoya ongcwele kodwa Jesu, umoya ongcwele kodwa Jesu. Abantu uNkulunkulu athe wena izinto zakho uyozifumana kushabalala. Eyona ngilosi engiyithumile emhlabeni ukuzokhulula into zabantu ilo shabalala. My prayer bonke uNkulunkulu anginike into zabo abazamukele, abazamukele. Thathani into zenu.
izimo zenu. I refuse ukhonza nabazalwane abadonsa kanzima, abahluphekayo. Umoya wenhlupheko kuleli bandla siyawunqalekisa ngegama lika Jesu. Umoya wokuswela siyawunqalekisa kuleli bandla. Asikwazi ukukhonza uNkulunkulu umnini mandla onke, kodwa sibe igarama eskepsele, sihawulise sizinto ezihluphekayo, kodwa sithandaza uNkulunkulu owadala amazulu, wadala umhlaba, kodwa siyahlupheka. I refuse to be poor. I refuse to lack. I refuse to be sick. I refuse bazalwa. Uthi omunye hayi mosugula into ekhona, noma ngabe ugula kuyinto ekho, kodwa angifuni ukugula. Angifuni uNkulunkulu ayibonakalisa ngokugula kweyami impilo. Angifuni. Abantu aba-accept ukugula. Hayi mara musu baba vele ukugula kudaliwe. Hey, u-accept into akukho la kubhalwe khona eBhayibhelini ukuthi abantu fanele bagule. Imfundiso zamanga azifuna ukuthi uaccept into zikaSathane uhambe nazo. Ukugula akukho eBhayibhelini ukuthi abangcwele bayogula, kodwa lithi iBhayibheli abangcwele bayophila. Ngoba uthi uNkulunkulu ngithumila izwi ukuba bonke baphile abakholwa izwi. Hey bazalwana, nilifundanga yini iBhayibheli? Uyabuza uNkulunkulu uthi kodwa yini indaba ekhilikhali noma lapha kuyini le ndawo? Moya ngcwele ngisize Nkosi yami. Uthi kodwa lisekho yini ibhalsame na kulo yamuzi? Yini indaba abantu begule kangaka? Ibhalsame likho yini? Ibhalsame, ibhalsame yizwi likaNkulunkulu. Ngalezo ikhathi eGiliyadi kwakunesihlahla esasibizwa ngokuthi a tree of balsam, a balsam tree. Lesi sihlahla make wafika wanqunta wakha sona, nawugula wasifaka emanzini wabe soyaphuza wawuvela uphile automatica. Ibalsam, ibalsam lalapha zonke izifo, noma ngabe unasiphi isifo, kodwa make wagcoba ibalsam waphuza ibalsam wawuvela uphile ngaleso sikha. Ibalsam lalumuthi, kodwa kulezi insuku esiphila kuzo ibalsam yizwi likaNkulunkulu. Angikwazi ukugula nginezwi, because izwi liphethe ukuphila. Awuthinta ababili abathathu alisekho yini ibhalsam emhlathuze na? Alikho yini ibhalsam emhlathuze? Kungani abantu basemhlathuze begula? Kungani abantu base-KZN bagula? Yingani abantu base-South Africa bagula? Kanti ibhalsam likhona. Ingoba abazi ukuthi likhona ibhalsam. NaseGiliyadi babegula abantu eGiliyadi baphela, befa abantu eGiliyadi. Wabuza uNkulunkulu wathi kodwa ke nisho alikho yini ibhalsame eGiliyadi na? Ingani abantu befaka ngaka kwaze kwatholakala umuntu ozoyokha ibhalsame, wafika wagcobisa abantu, wafika wanikeza abantu baphila. Namhlanje ngimemezela ukuphila kuba bonke abagulayo. Nali ibhalsame. Awuphakamisa iBhayibheli lakho uthi this is my balsam, this is my balsam. Likhona ibhalsam emhlathuze. Abantu bayehla bayenyuka, bashona komhlaba uyalingana, badidekile abantu abazi kumele bathatheni bahlanganisa nani. Ingoba akekho batshelayo ukuthi ningayihluphi kukude kwamhlaba uyalingana. Likhona ibhalsam, likhona ibhalsam, likhona ibhalsam,
likhona ibhalsam, likhona ibhalsam. Emhlathuze kunendlu ephethe ibhalsam. Emhlathuze funani zonke izindlu kodwa kukhona indlu ephethe ibhalsam. Hey! Hey! Likhona ibhalsam abangasebenzi ibhalsam livula iminyaka abagulayo ibhalsam liyabaphilisa kodwa Nkosi yami Moya Ongcwele Jesu vula amehlo wethu vula Thixo vula Thixo vula amehlo wethu likhona ibhalsam likhona ibhalsam likhona ibhalsam likhona ibhalsam ibhalsam alikaphelelwa ngamandla lisenawo amandla. Likhona ibhalsam likhona ibhalsam. Kunabantu abadidekile ba-confused, likhona ibhalsam. Kunabantu abafuna ukucommit ama-suicide, likhona ibhalsam. Kunabantu abanezinkinga emabhizinisini, likhona ibhalsam. Oh, kunabantu abanezinkinga emishadweni, likhona ibhalsam. Kunabantu abagulayo, likhona ibhalsam. Likhona ibhalsam. Ake nilishayele izandla leli bhalsam. Shayelani ibhalsam likaNkulunkulu izandla. Makukhona ifeni, bekani ifeni bafethu iyashisa lento, that's why itrip iyangiphazamisa. Bekani ifeni la, lento ushawe ifeni izokwazi ukuphola. Lona ngumnyaka wethu wokhunjulwa ngamazulu, lona kunya awohanjelwa kusimaka. Ngicela ukuvala bambani bazalwane, likhona ibhalsam. Uyabona u-2025 from 24 5 years funa ukuthi iy'number sibozibamba prophetically. Iy'number azikho just to number the chapters eBhayibhelini, kodwa numbers are there for a specific reason. Ngicela ukuthi nibambe from 2020, ngikhuluma prophetically manje, ngicela abantu bangizwe kwangathi abantu bangangizwa ngomoya. From 2020 there was a dark hour eyafika ngo-2020. The whole world was covered by a dark cloud. Why there was a dark cloud all over the world? Because people, they have moved from the commands and the principles zikaNkulunkulu. There was so much witchcraft in the church. That is why I praise God nge-COVID. I know many people died because of COVID. Nami, I have lost some members in my family abafa due to COVID. But ngiyambonga uNkulunkulu nge-COVID because lokusabalala kwabaprofeti bamanga, lokusabalala kwezangoma ezazimba kuyipulpit ziphatha iBhayibheli zikhulume
nguNkulunkulu kodwa zibe zazi kahle ukuthi amandla ziwathola olwandle ziwathola emanzini kodwa zime la zikhulume ngoNkulunkulu. From 2020 yandinto bema abaprofeti bamanga baphethe izinto laduka lalahleka ibandla wathi uNkulunkulu enough is enough. Wavala yonke into wathi akekho yesontweni sangaye emasontweni kanti ngokwenza njalo uNkulunkulu unqampula lo moya. That is why abanye banabaprofeti soloku kwafika u-2020 COVID abazange baphinde babe namabandla amakhulu. Yafa into yabo yaphela into yabo. Wathi uNkulunkulu abamla abantu akakho zoyesontweni sahlala ezindlini sahlala kwathiwa i-shutdown akekho owaphuma ukuyothenga akekho wayesontweni akekho wayeyitolo babevula nje ngaleso sikhathi kuphinde futhi kuvalwe. Nabaya ebathakathini bake bancipha ubuthakathi from u-2020 ukuya le kubo-2022 ngoba abantu babengeke baye kwamhlaba uyalingana ngoba kwakuvaliwe. Wathi uNkulunkulu ngizovala kwavaleka kwathula kwathi tu mase kuvula ababange basaba namandla ngoba izinto zabo zaphelelwa amandla kodwa laba bavala bekhonza uNkulunkulu baphinde bavuka ngamandla. Sangcwaba abantu ngeCovid abantu bagcwele lento abantu ukuthi baza bathi abazalwane baba unqaphele ayilento ngathi sihlasele kakhulu wena usuhamba nemingcwabo yalabantu nawe uzofa kungcono uthumela abanye abefundisi ngathi ngiyaya ukuyobangcwaba ngiyaya ngoba injongo yami yokuya ukuyoshumayela uJesu njengoba ibhalisame kubukeka ngathi alikho mina ngithi ibhalisame likho. Abantu engabazuza ngesikhathi seCovid ngishumela emingcwabeni baningi ukwendlula abantu engibazuze manje njengoba ngihamba imvuselelo ngeCovid abantu babekhala befuna uNkulunkulu bathi mfundisa usithandazele ekhaya sokumuntu wesi4 lona esimngcwabayo ngibabeka izandla ngubopha umoya mange nganyathela kuumukufa kumindeni enginyathela kuyo kuumukufa emindenini engene kuyona kuthula ukufa ngoba why kungena umprofeti kaNkulunkulu akukwazi ukungena umuntu kaNkulunkulu endaweni kunesifo siqhubeka isifo uma kungena umuntu kaNkulunkulu endaweni ukufa kuyanqampuka kodwa bazalwa kwangena umprofeti uEliya kwangena umprofeti uIsaya befa abantu befa baphela. Wathi umprofeti uIsaya akuthathwa kwathiwa nali ibhodo linqada abantu selibulala abantu. Wathi uIsaya thelani impuphu ekuleli bhodwe wathela impuphu wakhulekela impuphu wathi nika nabantu badla abantu kwanqamuka ukufa. Hawu kodwa Nkosi yami kwaba nomfula abantu abaphuza kuwo baphuza abantu bafa abantu. Lithi iBhayibheli wafika umprofeti uEliya wakha umuthi wawulahlela phakathi emfuleni wathi kubantu phuzani abantu bathena baphuza kwanqamuka ukufa. Akwazi kuba nomprofeti endaweni akwazi kuba nomuntu kaNkulunkulu endaweni abantu bafe ngathi uNkulunkulu akekho. Umprofeti mayekhona usuka zokhuzulako lamadimo usuka zokhuza izifo zamadimo usuka zokhuza abathaka. Namhlathuze angizanga nje kodwa kunezimpi engizozibhlokha kunezimpi engizozimisa kodwa maqwena. Njalo makhelwane bangaba umuzwa lo baba usiyombamba ngo2025 sengifuna ukuvala ngifuna ukubonisa ukubaluleka kokuba nomuntu kaNkulunkulu. Babefa abantu amanzi akhipha ukufa
abantu bonke abaphuze kulomfula bafa abantu, abanye babegula bathwala ngohlaka, balele emakhaya bencipha abantu bephele ngenxa yamanzi abawaphuzayo. Kodwa kwathi nakufika umuntu kaNkulunkulu wakhe isihlahla icembe wathi nje qa, wathatha walahlela emanzini. Ukulahlela kwakhe kwashintsha amanzi. Amanzi abekade agcwele ubutha abamtoti amanzi. Abamtoti amanzi baphuza abantu. Ababaphuze bana lezifo baphila. Ababekade sebebanjwe ukugula bathi bangaphuza amanzi izifo zaphuma kubo. Kanti unjani lo nkulunkulu? Sifika thina isimo sibheda, kunganamuntu osebenzayo ekhaya, kodwa sifike siprofethe zenzeke izinto. Ngicela ukufa. Ngikele mntana lo moya saqedela. Bambani. Nangu mama. Kona speak esishungana sicishe. Bambani. Nangu umama unomyeni wakhe. Banayo yonke imali. Bahlala kulomuzi. Ingane do. Ngelinye ilanga kwandlula umuntu kaNkulunkulu ayemvuselelweni. Lo mama uloku uyambona lo baba mayilokho endlula. Ngelilanga wathi makayindlula lo mama wambukisisa kahle wathi hey. Yabo lo baba sengiyazi manje. Bengilokhu ngiyibuza ngalo baba, tshela umakhelwane, it takes grace kaNkulunkulu to acknowledge umuntu kaNkulunkulu. Akusiwa wonke umuntu okwazi ukubona ukuthi umuntu kaNkulunkulu lo. Abaningi ngwenzeka kade saba nabo kodwa khani babona kulonyaka ukuthi yazi babshawala lo muntu kaNkulunkulu. Ngeke vele nengizwe. Ngeke nengizwe. It takes time before ukwazi ukwambulakelelwa ngomuntu kaNkulunkulu. Umuntu owambulakalelwe ngomprofeti ngomuntu kaNkulunkulu umbona ngokuthi uma eya kumprofeti, number 1 uyazi ukuthi njoba ngiya kumprofeti ngiya kumuntu kaNkulunkulu, and njengoba eya kumuntu kaNkulunkulu noma ngabe yiphi inkinga abhekene nayo, kodwa uba nento ethi ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi lenceke yakhe izokhuluma izinto phezulu kwempilo yami, impilo yami bese iyashintsha. Umuntu owambulakalelwe umuntu kaThixo. Bambani, umuntu owambulakalelwe umuntu kaThixo. Uma eya kumuntu kaNkulunkulu uyazi ukuthi ukuze ugcobo lungisebenzele, abangathi lento ishiwo yimi. Nangu uKhishi lithi iBhayibheli kwalahleka izimbongolo zikaKhishi. Wayesethi uKhishi kwindodana yakhe uSawuli, thatha enye yezinceku niphume nihambe niyofuna imbongolo elahlekile. Baphuma bathatha isinkwa basifaka esikhaftini, bathatha amanzi bawafaka esigubhini, baphuma. uKhishi uSawuli indodana kaKhishi bahamba baphethe isinkwa baphethe amanzi. Lithi iBhayibheli bahamba bakhuphuka izintaba, behla amagquma, behla bakhuphuka, kodwa imbongolo abayitholanga. Lithi iBhayibheli bafuna imbongolo do azange zatholakala apantili bafika ndawana thile. Wathi uSawuli, yabona ke la angisayi phambili. Wathi uSawuli, yabona ndoda mina sengiyajika la, ngiphindela emumva manje. Yathi inceke umusa ukujika Sawuli. Wathi uSawuli, ngiyajika ngoba ubaba thanda angasakhathazeki ngembongolo ezilahlekile kodwa ubaba akhathazeke ngathi. Wathi ngiyajika. Yathi inceke uSawuli, ngiyacela ungajiki. Yabona kule ndawo esikuyo mfowethu kunomuntu kaNkulunkulu, ozwi likaNkulunkulu liphezulu kwakhe. Kunomuntu ongcwele kaNkulunkulu. Ngamanye amagama akangichaza lento ethi there is a man of God, a holy man of God. Ukuthi leli gama elithi holy man of God lishuthini. Number 1, holy means being separated. Holy means being separated, being set apart. In other words, he was saying there is a man of God. In other words, he was saying there are other men of God in this city, but there is a man of God. There are other men of God in this city, but there is a man of God.
a holy man of God. Magadi, a holy man of God ushukuthi owehlukanisiwe wahlukaniselwa uNkulunkulu, ngoba ukuba umfundisi uyahlukaniswa wahlukaniselwe inkosi. Ukuba umfundisi uyahlukaniswa, uthi phakathi komndeni wakho ukhishwe, uthi phakathi kabangani ukhishwe, uthi phakathi ukhishwe kodwa ukhishelwe inkosi. In other words, the servant was saying to Saul, there is a man of God who's been set apart. There are other men of God in this city, but the problem is they are not set apart. They are not holy. They are not being set. They are not being separated. They are men of God, but they still walk with things. They are men of God, but they are still doing things. But there is a man of God in this city, a holy man of God, a man when he speaks the word comes to pass. I'm here to prophesy. I'm Mhlathuze, allow me to prophesy. I don't know inkinga zakho obhekene nazo ukuthi zithini kwenze njani, kodwa allow me to prophesy kuba bonke abaneyinkinga. I prophesy your problems aphelelwa expirerwa yi-date. Hey, lento yakho yongasebenzi, i-date yongasebenzi expire 2025. ngibona uThixo avula amazulu, ngibona ingilosi zehlela phezulu, ngibona uNkulunkulu ushada sekele monda lababasa shikatalima kosaya lebosi kabayonda lababasa mikadosh kadaya kadosa libraska adusha baba makode kelibosa mande adukamaha lipaka sota kadosa lente itamaya lende elimasai mando sabra kadusa libra kadoskete libra sadeya lipaka dosika yante limama babokosa yante kedeskete mama babosiki brato ratatatata shantata likata libababosike lelele bosanda libakadoskete sanamababosaya. ngibona uNkulunkulu ephidliza imithangala evimpinto zakho, avula amazulu, uyangena 2025. awukhaphi abangena ku-25 kodwa ungena uyothatha into zakho. Kodwa Nkosi yami Jesu, abangena baya ku-25 bayothatha into zabo, uyothatha into zakho. kudala zikulindile, uyothatha into zakho. Abanye ngibona double, uyabuphethe ngaphi uphethe ngaphi. Awutshela umakhelwane double, kudala bazidile into zakho, kodwa ngibona uNkulunkulu edabula. Double. Hey, udileyiwa wena, kodwa ngibona uNkulunkulu ekunika ngapha nangapha. Kodwa Nkosi yami, tshela umakhelwane double. Bega double. Abanye bazoba baphethe ama-triplets. Shalababosa shalala baba shandalikata shekele monta baba
Yabababosia. Ngibona abanye ama-triplets. Hey! Ngibona umuntu oyedwa la ozosebenza umsebenzi emithathu kodwa munye. Oh shada. Lona kumnyaka we okhunjulwa kamasulu. Lona kumnyaka we wohanje ngicela ukufa. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Ngicela ukuvala. Mhlathuze. Mhlathuze. Thanini impostoli. Mhlathuze. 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 Your season, your time has arrived. Mhlathuze. Thanini impostoli. Mhlathuze. Thanini impostoli. Mhlathuze. Thanini impostoli. Mhlathuze. Nangu uNkulunkulu asihambela. Nangu uNkulunkulu asikhumbula. Nangu Thixo asikhumbula. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Mhlathuze. Nangu uNkulunkulu asihambela. Nangu Thixo. Nangu Thixo. Nangu Thixo. Ushapa yakaya. Ushapa saya. Ushapa. Wala baba baba sikele bebe sente. Hey! Nangu Thixo. Nangu uNkulunkulu asihambela. Nangu sanjalo amazulu. Ushikikitapa. Ushapatatata. Ushapakatoshe. Hey! Asmeni ganyawo. Sandali makasoya. Sandali amaha. Reketele bebebe. Shikatala bababosa. Shikataria makosota. Rabaka sotoko shike. Randidi basuka. Mandoko sikaya. Shikatala shaizandu fulumlomo. Bonga. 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 Shikatele bababobo. Yante kembos. Thank you, Jesus. Yanta kataya. Thank you, Jesus. Ikatali bakasota. Thank you, Jesus. Repeke satakata. Thank you, Lord. Ikatoshika brando. Glory, glory. Maseke yali baba yonda. Oh, Jesus. Ela baba shika baba. Jesus. Aspaga menenga yawo. Sinika zungosi yankasimulo udume. Ingubani lengosi yankasimulo. Ingubani lengosi yankasimulo. Ingu Jehova. Yes, Lord. Sabaoth. Yes, Lord. Ingu Jehova. Yes, Jesus. Mlondiga Israel. Yes, Jesus. Ongozeli nongalali. Yes, Lord. Ingubani lengosi yankasimulo. Jesus. Ingumafula kufanile. Glory. Ingubani lengosi yankasimulo. Jesus. Umphilisa abagulayo. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Shayizandla. Vula umlomo besiyabonga. Shekatala kabos. Rana makosia. Riboboya la mabos. Shekatala bababos. Jesus.
Santa Katoskete. Oh, Jesus. Repeke Santaka. Yes, Lord. Ikatelemosa. Yes, Jesus. Rukupashikitai. Rupusaya Adosa. Mikadeskete. Thank you, Jesus. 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 Ziyaqasuka isibopho. Yavuleka iminyango. Shaya izandla zakho uba nguNkulunkulu. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. Ngithi lo mhlengi ungubani na? Wenzani na? Uphi namhlanje? Wena usay Mshaleni izandla uNkulunkulu sengiyathandaza. Ukhona inokhona phakathi kwethu othi impostoli ngaphambi kobe la inkonzo iphume. Ngiyacela baba ukuthandaza nami ngiyamdinga lo Jesu. Ngikhona la inkonzweni baba kodwa angisindisiwe. Ngiyacela baba uthandaze nami. Unyaka usuyophela. Ngicela ukumbona lo nkulunkulu. Phakamisa izandla zakho mangabe ukhona kule ndawo awusindisiwe uJesu bungamuka njengenkosi nomsindisi. Phamisa izandla zakho sengiyothandaza. Kubo bonke abasibukele emakhaya. Mhlambe ubukele le video noma uzothola le video later. Bese uthi yazi lento ekhulunywa yilo baba ngiyayizwa. Phakamisa izandla zakho usuqedile ukumamela. Uziphakamisa zombili uthi ngiyamfuna lo nkulunkulu. Bese usho lo mkhuleko emva kwami. Phakamisa isandla sakho wena uthi ngiyamdinga lo nkulunkulu. Phamisa izandla zakho bese usho lo mkhuleko emva kwami uthi Nkosi uJesu ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi futhi ungumsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu ngisondela kuwe namhlanje. Ngiza kuwe nginje. Ngicela ungithethelele zonke izono nawonke amacala engikwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uJesu ngicela ubhale igama lami encwadini zokuphila ulesule encwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Amen and amen and amen. Mshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu nimbonge. Mqhubeleni izandla umoya ongcwele ngayo yonke imphefumulo ethe yasindiswa namhlanje. God bless you. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise nonke egameni lenkosi uJesu. Singahlala phansi imizuzu emibili sifuna ukundlulisa lenkonzo masinyane egameni lenkosi. Ngicela laba abasizayo ukuthatha ke umnikelo noma uqoqa umnikelo baphuthume beze masinyane phambili egameni lenkosi uJesu. Bonke abasibukele emakhaya, it's an offering time now, it's a giving time. You see uNkulunkulu as long ubukele walithola izwi la ukhona, uthole izwi likaNkulunkulu la ithinta impilo yakho. Tshala leyo mbewu, ungagcini ngokubusiseka kuphela kodwa isibusiso usishiye ngaphandle. Awuthi umoya wakho uthokozela ubusisekile nesibusiso futhi usithole.
abantu abaningi bayathokoza emphefumulweni ngenxa yeintshumayelo nokushumela kwethu abusiseke umuntu inhliziyo ibe right kodwa isibusiso angasitholi. Why? Ingoba umuntu ugcina entokozweni yenhliziyo kodwa angangeni ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kanti umuntu kumele inhliziyo ithokoze yename bese athi ke isibusiso ngiyasithatha. Usithatha kanjani isibusiso ukuthi izwi likaNkulunkulu selikhulumile nami la ithasha impilo yami bese ngitshala imbewu. Ngokutshala imbewu kahle kahle usuke uthi lezwi engilamukele namhlanje ngiyalisila. Yini ukusila? Ukusila ukuvala ukuthi lokhu engutholile usathane akangakwebi. So usila kanjani? Usila ngomnikelo wakho, your offering, your sacrifice. Uthi baba ngiyasila, angithi ngiphuzile ngaphuza ngezwa ukuthi isisu sami sikamoya sigcwele. Bese uthi ke ngiyavala manje, ngivalela lokhu engozweni. Ukuvalela ngani? Ngembewu ozoyi decide wena lembewu uNkulunkulu okubalekile fanele umlalele uNkulunkulu. Omunye uNkulunkulu angathi sila this preaching nge-1,000 rand yakho, lalela uNkulunkulu. Omunye athi uNkulunkulu 500, lalela uNkulunkulu. Omunye athi 300, lalela uNkulunkulu. Omunye athi uNkulunkulu bese uthola kundize inyoni. La inyoni endize khona umuya khona ufice ukuthi inyoni isida inamaqanda noma inamachwane. Bese uyamarka that territory, ubophe ifindo. Uma uthole inyoni enabantwana noma enamaqanda awukhulumi, utshene abanye. Watshena abanye ukuthi hey ngithole nginesidleke senyoni lapha esinamaqanda noma esinamachwane. Once wakhuluma kanjalo ungakusasa uma ufika uyithola inyoni ingasekho. Umangale ukuthi iyephi le nyoni namachwane. Ithuthile inyoni ngoba uyikhulume phakathi kwabantu abangayiqondi inhlanhla eqondene nawe. So izinto zikaNkulunkulu zinjalo. That is why uAbraham, as much as uNkulunkulu besethe kuye thatha indodana yakho Isaka unikele ngayo, uAbraham akazange ayotshela uSara. Wathi kuSara sesaya entabeni sokwenza umhlatshelo sowenza uNkulunkulu, futhi akamtshelanga nokumtshela, wavela wathatha umhlatshelo, wathatha izinkuni, wathatha umentshisi waphuma. Akangamtshela uSara ngoba uNkulunkulu wayekhulume naye. Uyabona kube wamtshela uSara ukuthi nangu uNkulunkulu ekhuluma ethi anginikele ngendodana. Wayezothi uSara ungazongigulela, ungazongihlanyela. Iminyaka emingaka ngilindile uzongitshela uNkulunkulu muphi lona ongathi sesilinde isikhathi esingakaphinda athi kona lokho asinike kona sikhambise futhi. Wayengasho njalo. uAbraham ngokubamba imfihlakalo azange amtshela, wavele waphuma. Nomfana esebuza endleleni ukuthi baba ngiyazibona izinkuni, ngiyawubona nomentshisi, kodwa angiyiboni imvana yomnikelo. Wathi uAbraham ndodana ungakhathazeki, uNkulunkulu uyosibonelela. Yayizwa leyo nto? Unaye lo akangamtshela phakathi enhlizweni wathi Nkosi yami ndodana ukuba uyazi ukuthi uwona lo mnikelo owubuzayo. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli phezulu entabeni wayesethi uNkulunkulu uAbraham ungayibulali indodana yakho. Manje sengiyazi ukuthi wena uyangihlonipha futhi uyangilalela. Namhlanje ungathi ngaba nabantu abanendlebe abazolalela uNkulunkulu ngoba impumelelo yakho isekuzweni nasekwenzeni. Ngicela nemshali izandla uThixo. Abasibukele emakhaya ngiyacela ukuthi nabo banikele imbewu yabo njengoba nje basibukele nje. Sow your seed, give your offering, give your sacrifice. Lokhu uNkulunkulu akuthinta ngakho. Babashabalala Nkosi yami unyaka usuyophela nje, yazi nginemali nje ngisele nayo. Ngicela uthathe leyo mali unikele ngayo
ubone ukuthi uNkulunkulu ukazi ukukwenzela isimangaliso na. Lalela othi omunye hey kodwa hey baba ngizodla ngani uKhisimusi. Yabona kukhona ezinye izinto kumele uzidele ukuze uNkulunkulu ekubusise. Yabona leyo mbewu mawungathi let go leyo mbewu kuyovela eziningi izimbewu zalolo hlobo lolo. Ngoba once what let go imbewu eyodwa uNkulunkulu uyovula iminyango eyishumi. God bless you. Ngicela simshale izandla uNkulunkulu egameni lenkosi. Glory to Jesus. Ngicela abantu abaphethe imbewu yabo ka 500 rand beze ngaphambili.